uzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wela bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, like i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukucibiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, sengiphinde ngabuya ngizokupha i-update okwenzakalayo emidlalweni Bafana Bafana nePanama, umdlalo wobungani. Njengamanje ke bafethu, izinto shintshile ebhodini, siye kwi-half time. iPanama ebiwina ngo-1-0, then sithe mayibuya nje kwi-half time akuphelanga ngisho u-3 minutes. Ngicabanga ukuthi u-3 minutes mhlambe ubuyophela, ngicabanga ukuthi u-48 minutes waqhamuka u-Oswin Apolisi washaya-ke elimnandi igoli. Ngaleyo ndlela-ke bafethu ke nanti igoli liyadlala ngemuva, Bafana Bafana 1 Panama 1. Bafethu make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Makwenzeka futhi ngena elinye igoli ngizophinde futhi ke ngize la ngizokuvezela leyo clip yalelo goli just for umuntu ongekho eduze ne-TV yakhe. Bafethu okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.